team liqanjwe ngoNdlunkulu wesizwe sakaButhelezi. uNdlunkulu lo okuthiwa uMtumo leli gama leli ngifisa ngicacise kahle, asivelanga nje sacosha isibongo kanjani. Lokhu kuhlangana kwethu namhlanje kubusiswe Ndlunkulu waphinda ngena. Leli gama leli lokuba uqanjwe leli holo ngoNdlunkulu uqhamuka enkosini yamaShebe. Sifanele ukuba sihalalise sibonge uNkulunkulu wethu uma ebusisa umsebenzi esiwenzayo, siusebenza ngaphansi kwegama lakhe, ngoba sonke njengoba sikhona sahlaba ngomhla ka-29 kuMashi kulo nyaka. Nanikhona lapho sikhona khona njengamanje baku-United elikhulu elimhlophe. Manje-ke ugxumeka ithembe lapha kule ndawo seniyozenzela nje uma ngabe nithanda ukwenza lokho, kodwa umasipala waholwa yinkatha, hhayi umphumuzile lokho. Ney'ngane zenu ey'funa ukwenza umcimbi, ikakhulukazi laba abazoshada nabaphindayo, ngoba kuyaphindwa lapha emganweni, khona abagana abanye bayokwenza khona la. Indaba yokuthi kusuke lakiwe le kude ehlathini nakwezinye indawo, iy'ngane zenu ziyokwenza lokho uma yifuna nokumcisha ukudla. Kodwa thina njengamakhansela enkatha lapho Lundi, ngesikhathi kusaphethe thina, sikwenzile ukuthi kungabe kusenzeka lokho. Umengameli ngokuhlonishwa eqenjini lenkatha nomsunguli wayo inkatha, inkosi yesizwe sakaButhelezi, wasifundisa ukuthi singawaqamba amanga naningi emphakathini, singakhulumi izinto esizikwazi ukuzenza. Safika lapha ngomhla ka-29 Mashi sazohlaba isoli lokuthi kuzokhiwa isakhiwo. Nasi isakhiwo. Angithi niyasibona? Angithi niyasibona? Wathokozela kakhulu amazwi kakhulunywe uShebe lapha ekuqaleni bangabethi bayibophezela ukuthi lesi sakhiwo lesi bazosiphathisa okwekhanda zamantombi. Ngoba kufanele kwazeke ukuthi leli holo leli akusilona elikamasipala. Akusilona elikamasipala leli holo leli. Ihholo lomphakathi walapha eMadaka, sizolethula esizweni sakaButhelezi. Nasi ikhiye. Akusilona ihholo kamasipala leli. Kodwa ihholo leli lesizwe sakaButhelezi. Engocela ukuthi nazi ikhiye bangahamba lapha ziwele enduneni. Ngoba induna nomphakathi walapha ubona bayobona ukuthi ukuphathwa kwaleli holo kuphatha kanjani. Yingakho ngithi lo msebenzi maShebe singasho nje ukuthi waseMadaka, kodwa khona ungowesizwe samaShebe. Kuyintokozo enkulu kithi njengomasipala ukuthi namhlanje sizofezekisa leli phupho esayibophezela kulona sinani umphakathi walapha eMadaka, ukuthi njengoba sasifikile sizothathisela kunina ukuthi ngifuna ukuba umasipala wenu unenzele yini phakathi kwezinto enayibalayo nabala leli holo esimnikezelayo namhlanje. Ngakho siyathokoza ukuthi lokho sasinqumele khona ukuthi sizokwenza sikwenzile futhi sikwenze ngesikhathi. Bengithi